Ambulance. Ubekwa yini la? Gcine kuyimina umphathi weforum. Ngakho-ke bonke abantu bami kufuneka ngihambe ngibabheke ukuthi benza kahle. Uma bexakeka ngikwazi ukubasiza. Ngiyacabanga ukuthi Thandeka, inkampani yakho uyivulele khona la eZulwini. Uyingxenye yeforum. Ngakho-ke njengamanje nasi isigaba sokuqala. Ngizothi sewuseqele. Uzongisayinela amaphepha. Seweqedile. Awusayina nale fomu. Ngizowagcwalisa bese ngiloku ngibongena sokushiyela wona indlela. Hayi ungakhathazeki. Mina nginankinga. Ngizolinda nje.